ngazilaya ngazala ngaphandle komshado lena yoqala ngathandana naye ngisafunda isikole seyispoki siyafuna isuka qamba mangathi ingane yakho useyispoki esingafi engani inhloso yakho ufuna ukuphazamisa lolo thando lethu lesikulo mina nodali hey bese kazuda lesijeyoti saqa inkinga seyispoki iziqhwaga akathindwa isiqhwaga ayisini so okay no aya abasilinde it's 7 minutes past 8. 7 minutes past 8. I think it's about an hour from now. Okay. Yeah. To just go live, okay? Kulungileke bafowethu nothathe wethu. Nazi siyabhala. Ngifunda zona. Ufunda abukhuba. Uyazi nginakho ukuhlala ngibuye ngene live. I wish ngosuku lodwa mangi live ngifake ilink kuma comment wami ngithi abantu abangicommentele. Aba ilink ekenza ukuthi mayichofa ilink angene nami live. Oh. But mangifuna ama comment kunabantu abasuke uthola ukuthi idlanzana lisuke lithuka inhlamba. Hey wena. Kodwa mangicela ilink ukuthi azikene nenkabi live isho lonto eyisho ziyabaleka. Umbuzo wami ukuthi ama fakeini khona umuntu ongitshela ukuthi hayi labantu abasebekuthuka ama fake aba baculi vela abasuke bengakuthandi. Hayi kunzi abalandeli sometimes abanakho lokho bevele bekuthuke nje basuke bazi ukuthi mhlawumbe uzomtracer kalula umbuzo uthi yini inkinga yakhe. Kodwa bathi abaculi yabo abenza lona. Uyambona umgube engena lapha ngeke phokoze ngithuka. Cha ngiyaphika ngiboni ukuthi sala nje sibonele nje ufanele uzepi. So ilana ke bafowethu sise Randburg. Yeah, ise Randburg. Ilizo besidoqula khona ngibona kude wakho. Stay tuned. Iza khona imemezayo lapha uyamemeza ethi kuba udimeni dazondo. Oh, uzondo yayizwa nje igama lenkani. Udamadoda. Bese bakhona uLebogang Dangazela Putin yazi abantu bethu yabona amagama abantu sometimes are strong ndoda anesiqo yabo ngeke ufunde nje ukugijima yabona leli gama leliyana isibongo waka Putin yebo Promise Makhaya usiphamandla khuzwayo usikelela Kamiso Peter usithandwa Swalozi usanele Masanza Magubane uma cha